It's another Friday, another edition of the Elevate podcast on Gagasi FM social media platforms. Thank you so much for being back here with us. As usual, I am your fabulous host, Godwage. It's not about me and my fabulosity. It's always about our guests that aim to inspire you to also elevate Lapo Usugu Kona. And today's guest, super special individual. When I heard about him, I was like, how? Nasolondi Kono Sheldon Cooper. Abantu who know a lot about umkhathi. I'm talking about space technology, and how to better impilisi pila yolana using STEM and such. I'm talking about Dr. Thabani Mazibuko. He is an author, he's a space enthusiast, he's also the chair of a South African Space Technology Development Foundation, and he's here to give us a little bit more insights about his story and how he aims to use ulwazi lwakhe in terms of space technology to inspire abantu abasha to follow in his direction and possibly do better. Angithi Dodel. Yeah. Thank you so much for being with us. Unjani namhlanje? Siyaphila. Fantastic. Now, I don't think ngingedwa in not quite understanding the concept of space technology. So, ngamafuphi nje nangendlela so understand mhlawumbe ngicela usichazele ukuthi mangabe sithi you're a space enthusiast, you're involved in space technology. Sithini? Siyabonga. Sizokhumbula ukuthi umkhathi u100 kilometers above the sea level. Aluyivo besingazi. Lapho kuhlangana khona ke atmosphere ne vastness of space. Okay. Yes. So ke lapho kunempilo eningi eqhubeka khona njengoba sazi ukuthi ngaso sonke isikhathi sithola ibikezelo zezulu, sikwazi ukuxhumana ngokwama cellphone, konke lokho nokukhomba ilocation, konke lokho kulethwa ubuchwepheshe bomkhathi, lokho esibiza ngokuthi earth observation, satellite communication, ne satellite positioning. Okay. Now loku that you have figured out about umkhathi and what it allows us to do la emhlabeni on an everyday basis, how far does it impact impilo zethu nje on a regular basis? Phela ngoba sengibekile nje kus-impacta everyday in our everyday life ngokubona weather forecasting irely kuyona i-earth observation, izinto zayinhlekelelo kuzokwenzakalana sithola kwi-earth observation, i-communication eyenzakalayo, network yonke leyo nto leyo irely kakhulu yona kwi-satellite communication. Uma uhamba ufuna ukuchecka i-location noma mhlawumbe ufuna ukutracka imoto yakho usebenzisa i-satellite positioning, ngisho ukuthi ula noma leyo nto leyo oyidingayo le object ila. So izo zonke lezi zinto esizisebenzisayo kuyo yonke imkhakha kahle esibhekele nawo, because ubuchwepheshe bomkhathi bukwazi ukusitshena ngezinto ezenzekela la singekho khona. Uma ubheka ukuthi njengamanje la eThekwini sinechweba elihamba imkhumbi, uma ubheka ukuthi kunomkhumbi mhlambe owe100 ongachithi oil, ngeke sikwazi ukubona, but ama remote sensors angakwazi ukubona ukusiphikela ukuthi lo mkhumbi lo ochithela oil ngalesi sikhathi. So space si advance ngalondle ukuthi even emayini asikwazi ukubona ngeso lenyama ukuthi imapha ama minerals kanjalo, but ispace technology siyakwazi ukubona, singabala yonke into ngoba ngisho kwezempilo ukuthi umuntu wesifazane ukhulelwe umuntu okangana bese singakwazi ukubona phambilini, but ngobuchwepheshe bomkhathi sekuqhamuke manje kwaba khona ama object asikwazi ukubheka ngawo ukuthi umuntu uzothola umfana noma uzothola intombazana. So understand that le field nokwenza a lot more research in it is really beneficial towards ukuthuthuka kwethu on a daily basis. But I guess phindele emuva kancane to your childhood, because surely the passion ne curiosity into the space and space technology ayiqalanga manje usukhulile. But I'm thinking now ukuthi man, when we were kids, or maybe when you were a child, ingane zazigqugquzela ukuthi zingene emkhakheni wobuthishela, dokotela, nokuba yiphoyisa. Mhlawumbe kwasekhona kamanye ko-accounting nani, but space to me seems like a very far detached concept for abantu bethu. The passion iqhamuka, where did you get it from? Yes, umbuzo omhle kakhulu lo.
ngikhule nami ngifana nawo wonke umuntu bekungekho ukuthi mhlawumbe ngingagcina ngikulomkhakha sikhulu sikhulele emakhaya ke thina kakhulu abengenazo nezinto ongayibuka eduze bese uyakwazi ukuyirelate ngaphandle kwalo mkhakha ebivele idumile osuyibalile kodwa ngenkathi sengise high school kakhulu igenge bengidlala nawo mhlawumbe siluse nayo inkomo ibi more with physics yenza ama experiments kakhulu so besifamisa ukuphikisana ngezinto eziningi ezenzakalayo thothi ngisho ukudlala ngobumba lo lesebenza emakhaya thothi sikhande inkomo sikhande imoto sikhanda amabhanoyi kufika ke sazi nezinto zama rocket saqala izinto nje siyibona encwadini besivamisa ukuza nazo sikwazi ukwenza izinto ezithile so kube nempikiswano eziningi so ngase ngikhulana naleyo curiosity ukuthi into ngiyafuna ukubona ngempela isebenza kanjani kanti ngizoba nenhlanhla sengena e-university kakhulukazi la siqala i-masters yami ne-PhD ngathola i-scholarship se-space science and CNS center at UT then ifunda yakhona kwaba isona i-space center saye sithi ke angisebenzise ke ubuchwepheshe i-topic yami ayibe ngobuchwepheshe bomkhathi nokusiza umphakathi lokusithi space technology for sustainable development because we want to use space to achieve ama sustainable development goals so ke ilapho ke engikwazi ukuthola i-meaning okuzohlukanisa because into enzekalayo manje uthola ama scientists bedonsa bebhekele uthola ama entrepreneurs edonsa ebhekele ekuma chamber of commerce ekuphi ama scientists awatholakala kusebenzisana so ke manje ngase kwamele kube yimina engiveza kahle kahle ukuthi lezi zinto ziyahambisana njengoba i-COVID ikuveze kwasobala ukuthi i-scientist ifike isho ukuthi kune COVID ekhona ingasolve kanjani akhanda imask enjani bese usomabhizinisi uthatha over usuyayithunga leyo mask usuyayidayisa leyo nto leyo ke yaba nomthelela kanjalo ke so nokubuka ke ukuhamba kwamanye amazwe ke eAsia Saudi Arabia nabo US ngibona kakhulu i-technology isetshenziswa ezintweni eziningi thina esingazenzi nge-technology but uthola ezinye azibizi ngisho ukubiza but ukwenza nje impilo ibelula bayisebenzisa kakhulu i-technology kwaba ukubona ngempela ukuthi kahle kahle technology is the way. Now, what I like kakhulu about your story, Dr. Mazibuko, is that as much as you are a pioneer ngokubona kwami in the South African space, being in umkhakha lo okuwona, having gone as far as you have, but what I like especially is that you are also very passionate in developing ingane ezilandelayo, ingane ezibukayo ukuze nazo zibone ukuthi hayi man, space technology is something that I can get into also. If Dr. Mazibuko wasolundi was able to do it, surely I can as well. And this is part of what inspired you to start writing lezi incwadi ezihleli lapha phambi kwami. So tell me more about this passion project in helping abanye abantu abasha in KZN get into the space of space technology. Yes, into enkulu ngangagcina ngingasebenzi indawo makuthi ngenza into abantu abangayi-understand. So ngenkathi ngenza i-space technology abantu abaningi bebeqhamuka nembuzo. So lokho kwangigqugquzela ukuthi okay ukuze ngisolve lento yokubuzwa njalo angivele ngigijime angivele ngizama ukubachazela bengakangibuzi ngoba vele nasemakhaya ngiyathanda vele ukugqugquzela intsha ukuthi ingene emkhakheni kakhulukazi ngoba mangimema abantu ukuthi bengene kwezobuchwepheshe bomkhathi ngimema abantu abazosisiza ukuxazulula inkinga because science and technology ayikhandelwanga ukuthi iphase kuphele kanjalo ikhandele ukuxazulula inkinga. So ke ngase ngiqala ke siye ezikoleni ke siyifundisa ingane ngenkathi ingane siyifundisa bekuqhamuka imibuzo eminingi ubona ukuthi ngempela ezinye ayikholwa nje nanga ukuthi khona impilo ngale nabantu abadala bebekwenza lokho kunomunye ubaba nje owangibuza sise kwamaphumulo wathi lo baba lo Mazibuko manje thina sitshena bonke abantu bakulomphakathi ukuthi mayibuka phezulu kunoNkulunkulu wena usuthi kunezinye izinto manje kunama planets kunama galaxies kunani kunama International Space Station kwenzakalana so ke ngathi okay uyazi ukuze ngiqede lelo kuzana angibhale so that intsha yakithi kakhulukazi kuma township nakuma rural areas ibe nolwazi ngaqala ke ngabhala ke imibuzo ke ngivamisile ukuyochaza endaweni eningi nama conference nakuphi iyaqala ke imibuzo manje iyehla ke so ke ngoba ngisho ukuthi kuyangisiza kakhulu lokho because kuqhuquzela intsha ukuthi ayixazulule inkinga so ngiyimemela abantu abaningi abazoshintsha South Africa. And I love that you are doing this as a South African for South African children, because too many times we see ama-authors ochwepheshe in different fields writing incwadi for ingane zethu, but they're from the outside looking in. So wena umuntu wala solving inkinga and answering imbuzo yabantu bala. How well has this been received
in terms of the education system front, because ngesami this first one, Umangwe, The Space Boy, is for children, right? It's a children's book. But I have a feeling ukuthi asizukubona lezi incwadi e-library, in our libraries. Asizukubona lezi incwadi being chosen as set books in our primary schools. Are you winning in that front? Thank you for that question. Angawini ngoba angayiboni zingena kuma public school. Le ncwadi le Umangwe The Space Boy ngiyilontshe ngo-2021 usiyophela. It was on the 24th of September eKCAP la eThekwini. But indlela ereceive ngayo abantu bangaphandle ingethusi kakhulu, because from there ihambe yayolontsha e-USA eChicago, yayolontsha eWashington DC, mawuya eWheaton ikhona kuma libraries akhona, ise University of Naperville. Kodwa ngithe sengibuya lapho yayima izongena ko-exclusive books ke bonke base South Africa, oCuro bayidayisa kuma private school, but i-target market yami kwangesiwona ama private school, kwakuyi ama public school kakhulukazi kuma township nama rural areas, because ngingasho ukuthi bengangigxile lapho. But ke lapho abayireserve khona namanje ikhona oCuro, but ayikho lapha ezikoleni zethu zabantu abamnyama egcwele khona. Ama process akhona athatha kude, athatha kancane. Ngiyafisa ukuthi ngempela ngabe abantu bethu bayakubona lokho bakwazi ukuyisebenzisa. Le ncwadi le ihamba ke ne-coloring book. Coloring book ngayikhandelana ukuthi umuntu because we are stimulating interest to the young ones to participate in STEM subjects so that they can participate in this rapidly changing environment. But uba participate kanjani na? I-coloring book will make ingane encane ibuze ukuthi mama yini lokhu, isiyabona i-space suit, angithi yabona isiyaqala nawo iyacolorisha, yabona isiyaparticipate automatically, because sifuna abantu abazokuyisebenzisa into ngokuthi ayi cha wow yayinhle. Sifuna abantu abazoparticipate in changing lives. All right. Here's my plea, because ngiyazi ukuthi le podcast also iyathanyelwa nayiphathimandla in different departments that govern us as a province. Here is a book that's written by one of our very own. It's around space science, it's around space technology. Let us take these books, put them in public school so that we can expose iy'ngane zethu to another world that they possibly have no idea even exists. Nayi incwadi Umangwe The Space Boy sengithembeni nake zikhulu zami ukuthi let's do the right thing. Let's do justice to umsebenzi kwa Dr. Thabani Mazibuko, as well as do justice to our little ones' minds and just expand their frame of reference. Now, I'm excited about umsebenzi owenzayo in terms of solving the issue of disasters esibhekene nawo in our province. If it's not extreme hail, isiqhotho, it is snow, sango August, September, it is flooding every single year. People are losing their lives, there's fires. Mhlambe ngokomsebenzi wakho, what is your aim in trying to solve or mitigate the negativity that is accompanied by Lauma natural disasters? Yes, ngoba bese ngeke ngabeka phambilini ngigqugquzela abantu ukuthi bexazulule inkinga besebenzisa ubuchwepheshe. Enye inkinga ke sibhekene nawo yilezo soyibalile ama disasters, ngoba usuwabalile ngokuhlukahlukana kwabo. Abantu bakwaZulu Natal basobishini lwama disasters literally sobishini. So ke ufuna lokho singagcini ingane ngokuyibhalela incwadi, ufuna sibonakale sikhombisa ukuthi nansi enye inkinga ingaxazululwa kanje. Ingakho ke ngiqhamuke ne disaster application ebizwa ngo Disaster Watch. Le application ke ifike inikeza abantu ama early warnings. Ngaphandle kwama early warnings bese banikeza response system kanjani na. Ifike isho ukuthi njengamanje sekukanje nansi evacuation site ongabalekela kuyo, naye i-rescue site ongabalekela kuyo noma ongasizakala kuyona. Bese inikeza leyo ndlela yokwenza ama-push notifications nokuchatha live nama-authorities afanele kuleyo ndawo leyo sekwehle kuyo i-disaster. Ma ukwenzeka lokho kuzokwenza ukuthi umuntu engaqhubeka ahambe ngomgwaqo osunebridge esel-washed away, uyabona, because ziningi inkinga sithola abantu sebewatch, because ayikho into ebenza ukuthi abantu ba-communicate during i-disaster. Singabona ke abantu kuthiwa ngisho se-repair kuthiwa kune-disaster relief, abantu benganikwa ingubo, abantu bengalungiselwa ama-drainage system. But uma ingekho i-systems nama-software nama-applications azo-inform abantu early, abaphinda banike i-aftermath, benze
assess ngisho disaster ukuthi yenze umonakalo omngakanani ngibona ngathi kusuke kungakenzeki kahle but to consolidate yonke leyo nto eyenzakalayo ama disaster ne system nama software afanele nama applications kungasenza ukuthi sonke sixwaye futhi sithathe ama precautionary measures as early as possible. I like that because we are focusing now on being proactive and not being reactive using space science and space technology. Dr. Mazibuko, before I let you go, because unfortunately time is never on our side, what is your bigger vision with space science and space technology, with the little ones, but also in terms of how it's used to develop ourselves as a people, to develop EKZN, to develop indawo efana noLundi? What's the bigger picture here? Yes, space technology si vast kakhulu. Ingakho kokuqala ngibhale incwadi. Ingakho ngipartnerishe nama universities because ngifuna ukubona intsha ingena kulomkhakha wezobuchwepheshe. Ema universities leli viki edlule kade sine UKZN lapha iASFI ngipartner futhi we DUT Space Science and CNS Center, ngipartner University of Zululand Science Center. Sizama ukwenzani la? Sizama ukwandisa ixazululo. Asinawo ama-satellite, satellite edevelopwe i-KZN. Isikhona kodwa satellite developer i-University of Stellenbosch. We can go as far as developing ama-prototype azosiza enkingeni ngoba ngikhuluma ngencwadi, ngakhuluma nge-app. Siseza ama-prototype lapho esifuna ukuqhamuka khona nama-satellite azosibhekela izinto ezithile ngoba ngikhulumile sidinga ukubhekana ne-ocean economy esingakwazi ukungena siyoba nabantu abahlala olwandle, but singaba nama-remote sensors asibhekele i-ocean yethu ngoba coastal. Sisadinga ama-satellite azosibukela imvelo yethu, nature conservation. Sisadinga ama-satellite noma ama-sensors azokwazi ukusibukela ama-levels of dam levels ayenyuka ayehla, kumele senze njani. Kungaveli nje uthole kuvula idamu kunabantu ngale kuzokwenzeka kumoshakala yonke into esitshalwe abantu. Zonke lezi zinto sinazo izinto ezingasitshela ukuthi akwenzekeni, yabona. So ke i-vision yami ukuthi sizibone because lokhu kuthatha ngoba ngikhuluma ngento yase-UKZN nje bona ibizwa nge-ASRI, they are starting to build i-launching capacity yama-rockets ethu. Ama-rockets ethu azokwazi ukukhipha ama-payloads azohamba ayosidischargela ama-satellite nazo zonke izinto ezizokwazi ukusibukela lezi zinto lezi. Yini sifuna lokho na? Tina, ngo-2021, if you remember, we used SpaceX salontsha ama-satellite awu-3 eSouth Africa asibhekela izinto ezahlukahlukene eSouth Africa njengamanje. But so walontsha kuphi no-SpaceX wase-USA. Mase siphambana ne-USA, but uyabona sifully subscribe ku-information yethu secret 100%. Sidinga ukuba nezinto zethu, sibe nama-launching capabilities ethu, sikwazi ukuyiyela siyobheka izinto noma yini because awukwazi ukuthi ungayonika elinye izwe information yakho first hand ujike futhi uthi uzoxabana nalo, uyabona, ubanika manje. Now you're at their mercy. Yes, a little bit of what's happening with America, but yes. So now ke njengamanje sizenhlanhleni kenkulu ngoba iSouth Africa yakhetha ukuba kule BRICS family. Nakho sine India ngo-2023 e-reached the south pole of the moon. Sine Russia eyayo esebenzisa isoyazi ku-International Space Station noma yini mayifuna futhi upartner we-International Space Station. Sine China elaunch ama-rockets ayo edumene ngokubizwa nge-Long March evamise ukuya futhi noma yini mayifuna ukuya emkhathini elaunch ama-satellite. Ake sisebenzise lelo thuba-ke to partner with them so that we can have ama-satellites ethu nawo yonke i-infrastructure yokwenza i-launching capabilities ethu so that i-information sizazele thina because seke kwenzeka kwavala uFacebook, kwavala uWhatsApp, kwavala yonke into kwame eSouth Africa kwangacommunicate because sithembela kwamanye amazwe for izinto ezizosiza sebenza. That we must have those capabilities so that we control and leyo i-technology ezoletha amathuba amaningi omsebenzi avele edingakalayo njengamanje. As you can see, I'm talking to a proper space enthusiast here, a visionary if I've ever seen one, Dr. Thabani Mazibuko. Now, before I let you go, kuzo zonke izinto sokhulumile in terms of your vision, angikuzwa uthi uzophinda lento yashawa uMark Shuttleworth ngo-2001 uye nawe emkhathini. Sike sizwe nje ukuthi insizwe yasoLundi ile phezulu. Do you have that in your plans at all? Yes, kukhona. I think sengizenzile izinto eziningi ku-space, sengike ngaba futhi kuma simulators akhona. So uvala sefana naqala, ngangenovala kuqala but manje sengaya.
and we will be there to see it firsthand. Ngizobe ngikhona mina reporting live nangu Dr. Mazibuko uyemkhathini ukuthi uzobuya na asixoxele ukuthi uficeni lapha phezulu. You will get it right here on the Elevate podcast first. Thank you so much, Dr. Mazibuko, for being with us. We certainly have learned a lot. Please do go support this amazing scientist in his endeavors to make sure ukuthi umsebenzi lo muhle awugcini ngaye kuphela but ney'ngane zethu ziyaqhubeka nawo. Nayi incwadi ithengela uDinosaur Limangwe, The Space Boy. It's available in bookshops, right? Yes, exclusive books. All right. And we also have Life Beyond the Common Line. Mina bengithi common line ngitshela ukuthi ngoclever. Kanti khona into ekuthiwa i-common line. Both are by uDokotela uThabani Mazibuko. Thank you so much for being with us. We are certainly inspired to elevate. Gagasi FM.